Then mangifika ngibona ukuthi hayi akusiyona nje just a confession but into ngazuthi into emsini nawe yabona. Then ke agcina aqonga isibindi angazisa athi aqala abuyele back angazisi abuyele back la khona atshela ukuthi kune test kune promotion. Then asho ukuthi ay leyo test leyo test wayethethe isithwalo kahle le test wayekhuluma ngayo ukuze athole ipromotion kwakuyitest yokuthi asusa abazali and inyanga thizeni engeke ngikwazi ukuyidalula yayimthembisa ukuthi uma ngabe ekwazile ukususa abazali le promotion zoqala khona izinto seyiqala ukuba ngconywana ziphakama. Then ngaqala ngamkholo kwanzima ngakwazi nokuphendula kwabuya ubuhlungu kwabuya izinto ezinzima ukuthi size sibe la sikhona namhlanje asinabazali unesandla ubaba akekho unesandla. Then kwase kubuya lemicabango nalezi insolo ebenginazo ukuthi kahle kanti kwenzakalani kwabuya ukuthi nezingane zakhe bekuphuphumeziswa izingane zakhe zadlula emhlabeni bekwenzakalani kanti sonke lesikhathi. Then sekuyabuya ke manje ukuthi kahle kunalento benesandla olalona. Then mase ngimbuza ukuthi kahle umtshelelani ngayo yonke lento uthi ke njengamanje ngikwazisa ngoba sengikhathele sekunzima ngoba lento engayithatha njengamanje sifuna impilo yakho usho mina. Yena benkashana kaMenze yaphuza umlazanga meventa nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le Black Live TV igama lohlelo ke impande ezama Africa. Sikhuluma nje sijule sicinga indaba ezithinta ukuthwala nokuhamba kwabantu ke befuna usizo bethi thatha lento ayinabungozi. Sibheke ukuthi ubungozi sebuvelaphi manje ngoba sebela bezoxoxa nami uKing Sichaka engwakaluqa. Sithembe ukuthi ke nani niyathokoza lohlelo niyaqhubeka niyakhomenta niyalike nibayingxenye umndeni okhulu usuku nosuku. Ngaza kodwa singena odabeni sizwe ukuthi sihlangene ngani namhlanje mntakababa. Yebo njani? Ngiyaphila kodwa. Siyaphila mfowethu. Mhlawumbe uqala uzazise nje ukuthi ubani mfowethu uvelaphi ukhulelephi. Lo okhulumayo ngibingelela nje ngibingelele abalaleli nababukeli beBlack Life. Okhulumayo usiphelele wakwaZungu endaweni nje yaphansi eMtubatuba emakhaya nje impela. Ingoba nje abantu abakuboni but mina ngikubona nje mfana nensizwa edlala ibhola lapha ethiwa ubani uMthembu. Shaka Zulu. Okay. But ke ngoba abakuboni bona at fine. So mfowethu la ukhulele khona ukhule kanjani awusilandisa? Sikhula emakhaya sibabili mina ubhuti wami omdala kodwa ngishiya nje ngamabanga ambalwa impela ngoba ungu91 no98. Sikhuliswa abazali ababili nje abastrugglishayo lapha nalapha bayazama kodwa basikhulisa kungekho lula kodwa hayi basikhulisa impela. So sikhula nalento abasifundise yona yokuthi kumele wamukele isimo okhula ngaphansi kwaso noma wamukele isimo sasekhaya. Siyakhula akukho lula kodwa bayazama kangangokuba ubhuti wami wafunda nempela ozoqeda ibanga lakhe leshumi grade 12. Then ke emva kwalapho wenza i-sacrifice yokuthi akeze kuye evarsity yena ngenxa yokubuka isimo sasekhaya ukuthi maqeda ugrade 12 ahamba ayofuna amatoho ukuze akwazi ukufula isimo sasekhaya uyabona sikhule nje kanjalo kungekho lula kodwa siphila nje yabo sihappy ngaleyo ndlela ngoba phela abazali basifundisa ukuthi yamukele isimo sasekhaya. So emva kwalokho ke kwahamba kwafika phi mfowethu? Uma ngabe ke ubhuti eseqeda ugrade 12 uyahamba kuyozama entabeni waze waya eThekwini uyozama imisebenzi ukuze akwazi ukufula isimo sekhaya. Mayefika ke eThekwini kwaba nzima lapha nalapha athole mhlawumbe into ensuku ezibili ezintathu mhlawumbe waqishwa phela unyaka engawuthola umsebenzi oqonde ngqo kangangokuba ke wagcina ke esewuthola wona kodwa emva kwesikhathi eside ezama kungahlangani uyabona. Then ke mase uthola umsebenzi wasebenza isikhashanyana nje wasebenza kwajatshulwa ekhaya hayi kwaqala kuba ngconywana ekhaya waqala nomama wahlala phansi because ubesebenza kanzima edayisa elima kodwa waqala ke manje ukuhlala phansi ngoba seqala ukuba ngconywanyana hayi ngoba mhlambe kungcono uyabona
mayesebenza nami ngiyafunda ngala uyazama ungiphusha ngoba ngangisesemabangeni aphansi. Then sakhula ke kanjalo uyasebenza naye ubhuti ngale. Kwafika isikhathi la khona esitshela khona ukuthi hayi ke manje emsebenzini bamthembise ipromotion. Mayesitshela ukuthi uthenjiswe ipromotion wathi kodwa kunento encane okumele some kind of i-test okumele ayenze ukuze ayiphase bese bemnika le promotion. Then ayike sajabula thina ekhawuthi hayi njengabazali ke abakholwayo bakhulekela ukuthi ke le test akwazi ukuyiphasa yabona. Yebo. Bekuyiphaseni kwakhe ke le test esasitshelile ukuthi le test akasitshela umuntu i-test enjani ne kodwa kukhulekela ukuthi nje hayi le test akayiphasi ukuze athwele promotion mhlawumbe nesimo ekhaya sizoshintsha yabona. Then kwafika isikhathi la khona akasitshela ukuthi test yani inhloboni. Kwafika isikhathi la khona ngalezi ikhathi zabogudi nje yabo sahamba saya enkonzweni sihamba nabazali. Kwakuyimi umama ubaba nowayesdrivela ngiso isikhathi kubizwa kwaqashwa imoto ngeinkonzo zikagudi. Sahamba saya enkonzweni kwakhonzwa izayoni ke kwakhonzwa impela Friday kwakhonzwa Saturday ngaSunday ekseni ke sekuyabuya kiwe emakhaya. Then endleleni ekubuyeni siyazi ukuthi made nikhonza nizayoni nikhonza ubusuku nemini yabona nikhathale nozela. Then ke on our way back home sisibuyile ekhaya ngaleso sikhathi ngangilele ekulayeni kwami ngapha manje angazi kwakwenzakaleni kodwa ngapha imoto nje sigudluka sishayeka ngapha nangapha ekushayeni kwayo ngapha nangapha impela yaze yakwafika la khona siphenduka khona. Ekuphendukeni kwayo ngebhadi ke umama akakwazanga usurvive washonela khona lapha esigamekweni. Then kwaba into enzima kimi ngoba lo bhuti wayedriver wayethule naye ubaba naye uthule umama kuthule yimina nje kuphela obhekile nokwazi ukubona yonke lento. Kwaba into enzima kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu ke ukwazi ukuthola usizo laba abanye ubaba no driver bakwazi ukuphuthunyiswa ke esibhedlela. Okubhlungu ukuthi umama wathulela khona endaweni ubaba wadluliselwa ICU ngenhlanhla ubhuti lo bedriver wazi kuyena ukuphaphama. Yebo. Then ke useyazisa ubhuti ukuthi sekunesimo esikanje hayi kube ebhlungu kube nzima kube khona amaplani ama arrangement ukuthi ke manje sekumele sifihle umama ngoba useshile. Akubanga into elula kwaba nzima kangoba khumbula ukuthi ngithe ngiqala ukuthi isimo asikho sehle kahle. Kodwa ke manje sekumele ukuthi kulungiselele ukuthi umama afihleke phela ngoba angeke azahlale kanje. Kwakuyi Saturday efihlwa khumbula ukuthi ubaba se-ICU. I-Saturday, i-Sunday, Monday. Ufihliwe umama Saturday, Sunday, Monday, Tuesday kwangena i-call eqhamuka esibhedlela. Then kwaba nzima because ngabona ukuthi le call iqhamuka esibhedlela kwaba khona lento ukuthi mhlambe khona indaba beza nazo engekho right. Then mangibamba i-call ke bathi ade sizama ukufonela uzwe lakhe ubhuti wakhe asemtholi. Ngabe kwenza njani ngathi hayi mhlawumbe usemsebenzini. Then ke base bengidlulisela ke story ukuthi hayi ubaba naye futhi sekumamela uyabona. Akubanga lula akubanga into enhle kube nzima sakhula nalobo buhlungu kwakumele usibhekana lobo buhlungu ukuthi ke manje abazali asisenabo. Khumbula ukuthi ngithe sibabili bese kuba ubaba nomama njengoba manje ke sesobabili umfowethu nami nje kuphela. Kwanzima king kwanzima kodwa impilo ke phela kumele iqhubeke ngoba thina sikhona siyaphila yabona. Wangcwatshwa ke nobaba nge-following week. Then kwaba nzima kakhulu kodwa ke njengamanje seku responsibility yokuthi ubhuti abheke mina phela ukuthi akwazi ukungikhulisa akwazi ukungifundisa. Ngaleso sikhathi ngangisenza grade 9 if I'm not mistaken. Then ke wangikhulisa wangifundisa ngenhlanhla ngangumuntu okhaliphile nasesikoleni. Wangifundisa ngaze aqeda grade 12. Then mangiqeda grade 12 and wenza isiqiniseko yena futhi ukuthi wangitshela ukuthi ngizokuthatha ngikuse varsity. Mina
akaze angimbuzi nona ukuthi umsebenzi wenzani kanti bhuti yini lo msebenzi owenzani akufiki leyo nto kimi kodwa nginokuthi nje mina uyasebenza kahle uyanginakekela ngoba nasekhaya seqala ukushintsha izimo ngoba uthole na promotion emsebenzini uyabona. Then ke ngahamba ngaye varsity sengiqeda ugrade 12 ngawuphasa kahle ugrade 12 uhamba ongifundisa nami ngahlala njengezinye ingane emares yonke into engiyidingayo uyakwazi ukunginika mangikhala uyasabela. Ngafunda ekufundeni kwami ngayiqeda ikhoze bengiyenza then ngenxa ukuthi ke siyazi ukuthi esikhathini samanje ama graduate lapha nalapha awukwazi ukuthola umsebenzi kuba nzima nalapha ya. Then ubhuti wami before ngiqeda ugrade 12 before ngizoqeda unyaka wami wokugcina evarsity ubhuti wami wathenga imoto. Hawu ngajabula impela ukuthi hawu ubhuti wami uthenga imoto imoto yokuqala ekhaya onke into ihamba kahle emva kosizo olungake nasekhaya futhi uyakhanda uyakha lapha nalapha ya ngenxa ukuthi ke umsebenzi angutholi then wa decide ukuthi uzothatha le moto ayithengile anginikeze yona a register lapha ko Uber kanjani ukuthi ngikwazi ukuthenga le moto ngidrive ngoba wayesevele sengisenise nasesikoleni for ilearners ne driver's license. Then ke ngayisebenzisa le moto umusa kaNkulunkulu that time isebenza lena iyangena imali ekuhamba isikhathi la khona izala enye uyabona. Fast forward nje yazala enye imoto then ibusiness laqala ukukhula kwafika isikhathi la khona nami sengimbuza ubhuti ukuthi kanti unabhuti wenzani umsebenzi owenzani. Then ke wangitshela ukuthi that time efika eThekwini waqashwa inkampani ebolekisa imali. Okay. Then mayibolekisa imali hayi wasebenza nje kahle wagcina la khona naye esethatha isifundo sokuthi naye akeke a register yakhe inkampani abolekisa imali naye. Hawu uyabona nje kwamnandi ukuthi ubhuti ubolekisa imali ngoba kunemali phakathi should vele izinto zizoba right izoshintsha nje ukuqhubeka impilo ye phambili uyabona. That time ke sengiphakathi kulama business ekhaya lakhiwe ikhaya lihle impilo iqala iba ngcono kodwa akho umuntu. Then wase decide ukuthi ke manje ayekathathe ingoduso yakhe because wayesenengoduso ngoba ngeke ngisho ukuthi girlfriend ngeke ngisho ukuthi unkosikazi ngoba khona okuncane wayese ekubonile kubo kwayo ne. Then ke wayihlalisa ekhaya kwabo khona nesisebenzi. Kunezinto la seyiqala ukungidida khona uma ngabe esethathe ingoduso yakhe wayibeka ekhaya ababathola abantwana. Mangabe ezama ukuthola abantwana ngiyezwe ukuthi hayi umama uvele izisu ziphuphu uyabona. Lokho kwabhlungu ukuthi ekhaya akho umuntu abazali abasekho sizama ukuvusa ikhaya kodwa ingane futhi umakoti ziyaphuphuma kwenzeka kanjani lokho. Then ke kwazwa fethu isikhathi la khona ukuthi hayi uyatholakala wakhulelwa ekukhuleleni kwakhe umama mhlambe kwaba 2 years uNkulunkulu wamusa ngamawele abafana. Then ke yazakhula ingane mhlambe kwa iminyaka emibili kodwa ke emva kwalapho futhi sashona futhi nazo uyabona. So lento sibhlungu manje sekuvuka isilondo sokuthi abazali bahamba bobabili nengane nomfowethu manje sethola ingane amawele kodwa zihamba zombili uyabona. So kwaba into enzima leyo ukuthi kanti kahle kwenzakalani isibile siqalekiso mhlambe esisenzile thina la ekhaya uyabona. Ngaleso sikhathi ubhlungu yebo kubhlungu kodwa futhi impilo njengamanje siqala ukuba right iyaqhubeka futhi nezinto ze right nami ngala ubhuti angifake khona yabo ibusiness lihamba kahle naye izinto futhi ngendlela axoxa ngayo zimhambela kahle nami futhi ngiyabona ngoba ikhaya impela ayiselilihle ukuthi hayi lisimeme impela kangokuba abazali ngendlela abalishiya liyona uyabona. Inkinga ke King iqala la siyabuya back ubhuti sesiphile nje yebo kamnandi kwa right then usebuya back uzongitshela ukuthi kune confession afisa ukuyenza angazise yona. Then ngithi mina yibo budini kwenze njani azwakale njengomuntu o serious nje impela because yena wayeseThekwini ngalo sikhathi mina ngangisathe emakhaya wathi impela mawubuya njengalapha udlule ngala sithi ukuxoxa because sasingahlali ndawonye. Ngithi hayi kulungile. Then ngabuya back eThekwini then ngathi ake ngenza isikhathi ngidlule kuyena ngizwe ukuthi yini lento afisa ukungazisa yona. Then mangifika ngibona ukuthi hayi akusiyona nje just confession but into ngazi ukuthi into emsindayo uyabona. Then ke agcina aqonga isibindi angazisa athi aqala abuyele back
angazi abuyele back la khona atshela ukuthi kune test kune promotion yes then asho ukuthi ay leyo test wayethatha isithwalo kahle le test wayekhuluma ngayo ukuze athole ipromotion kwakuyi-test yokuthi asusa abazali and inyanga thizeni engeke ngikwazi ukuyidalula yayimthembisa ukuthi uma ngabe ekwazile ukususa abazali le promotion izoqala khona izinto seyiqala ukuba ngconywana ziphakama then ngaqala ngamkholo sure kwanzima ngakwazi nokuphendula kwabuya ubuhlungu kwabuya izinto ezinzima ukuthi size sibe la isikhona namhlanje asinabazali unesandla ubaba akekho unesandla then kwase kubuya lemcabango nalezi insolo ebenginazo ukuthi kahle kanti kwenzakalani kwabuya ukuthi nezingane zakhe bekuphuphumeziswa izingane zakhe zadlula emhlabeni bekwenzakalani kanti sonke lesikhathi then sekuyabuya ke manje ukuthi kahle kunalento benesandla olalona then mase ngimbuza ukuthi kahle ungitshelelani ngayo yonke lento uthi ke njengamanje ngikwazisa ngoba sengikhathele sekunzima ngoba kulento engayithatha njengamanje sifuna impilo yakho usho mina uthi sifuna impilo yakho so sengilwe kakhulu ngizama ukukuvikela ngoba siyifuna wena ke manje and ekungitsheleni kwakhe lokho sekuyabuya back ukuthi kahle kunezinto ezike zangihlasela bengekho right bengibanjwe izigulo ngithi manje baba ebusuku ngigwazwa izibhobo mhlawumbe kunezinto ezingiklinyayo yabo ngitshe ukuthi hayi imoya nje yasezulu then angazise ukuthi njengamanje ngobe esenza le confession noma esegonyuluka kimi ngenxa ukuthi usekhathele akafuni ukuthi asale yedwa ngoba sekuhamba abazali kwahamba ingane zakhe zaphuphumeziswa kodwa njengamanje ke lento sifuna owami umphefumulo ezumfo wabo so lokho kunzima kuyena uyabona so now wena in between ngoba ubhuti wakho olalong yonke into beyenza yena so now uzokutshela ukuthi bahambile abazali yes uyathanda ukumdinela but uthi uyakusave because now sekungawo exactly so awuzazi noma udinwe umzonde because abazali na kahle ngidiniwe ngikundawonye konke ngidiniwe nginenzondo ngoba ngiyabuka ukuthi yebo zinhle izinto enginazo ngikwibusiness liyaphumelela impela kodwa futhi abazali bami abekho ngenxa yakhe and ngiyabuka ukuthi zonke lezi zinto futhi at the same time enginazo kune sacrifice ngenxa yabazali bami abahamba ngiyabuka ukuthi kahle futhi zonke lezi zinto ezegazi so angisiboni isidingo sazo kodwa futhi ngiyabuka ukuthi mazishabalala futhi vele impilo yami iyaphela kodwa at the same time futhi nginenzondo ngaye ngidiniwe yabo nje so ayikho iphathi kuwena uyisolo ukuthi noma uthiwa bewungazi ngalento but izinto onazo which is Uber onabo ingxenye yegazi labazali bakho masuyibuka lento sekuhlambulukela akukho kuyisola lapho ukuthi nawe ingxenye yalento kukhona ukuyisola kukhona ngoba ngiyabuka ukuthi vele yonke lento igazi labazali igazi lalaba lezingane ezincane yabona njengamanje bisifuna ukubona naye igazi lami nginakho ukuyisola kodwa manje ngiyabuka ukuthi yebo khona nginazo lezi zinto kodwa futhi manje ngibuye ngibe nakho uyixola ukuthi angicelelanga yonke lento bengingazi mina kuyiyonke lento and futhi mase ngikhumbula kahle ukuthi kuyo yonke lento abazali sebehambile yebo siyaphila impilo emnandi kodwa bebeba nakho ukufika befisa ukungibonisa ngoba bekuba ngazuthi mhlawumbe ngiyaphupha then ngibabukela buqamama then ngazuthi bayakhala kunento abafisa ukungazisana bangiqwebe kodwa angikwazi ukufinyelela bona then sekuyabuya konke manje ukuthi kahle kunento befisa ukungidlulisela yona yabona manje mina yabo njengoba ngila nje ngeke ngikwazi ukuthi ngithi kuwena ngikujudge because nami ngikwi-situation efana yakho bengeke ngimazi ubhuti wakho umuntu obesebenza uthola promotion lapha nala futhi ezasho ukuthi uhlala uphila so now uma efika nodaba ethi gaxa kuwena ithini ingqondo yakho ucabanga ukwenze njani eqinisweni njengamanje ngixayekile angazi in between ngididekile angazi noma ngimzonde noma ngenze njani noma ngimxolele noma ngimbophise angazi kodwa mhlambe nginethemba lokuthi mhlambe ngoba ngize la kwa Black TV kwa Black Life TV mhlambe kukhona abangangibonisa mhlambe abadlule esimweni esifana nalesi yabona mhlambe angazi Mntakababa
asibonga kakhulu isikhathi sakho nanokuthi nje ubuhlungu obuzwayo sengathi ngathola le solution ebudlule ngoba eqinisweni lilonke osekwenzekile sikwazi ukukujika kodwa kubalekile ukuthi sigcine inhliziyo iphephile ukwazi ukuphola ungayenzi into efanayo kwabanye ngelinye ilanga. Sibonga kakhulu bhuti. Hayi siyabonga kakhulu kakhulu. Le Black Life TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika igama lami King Sicaka ngwakaluqa niyaluza udaba lwalensizwe linabisa ake sizwe imibono yenu thithini njengoba libeka nje ulibeke ezithebeni ukuthi sixoxa sonke sixoxisana ukuthi nithini namxolela ubhuti wakhe ahamba ambophise other noma naye mhlawumbe aqhubeka no ngoba lento iyasiphilisa ayilimeze ithina kuye phambili kodwa manje ingcapha anayo le ukuthi uthi lo muntu owenza lezi zinto kubhuti wakhe zenzeke sekudingeka igazi lakhe usenaye right ukuthi amthembe ubhuti wakhe ukuthi akayena umbulali wakhe ngelinye ilanga. Asazi ake sizwe kuwena uyi-comment section yakho uphinde usithumele i-email sizwe ukuthi ngabe uPaul uthini. Lezi izimpande zama-Afrika kwi-Black Life TV. Ngisale kahle. Is the Black Life TV.